Amnandi lama-snack. Awusho uwathengephi? Ungawari ukuthi ungathenga kuphi. Ayi, awahambe lamakula. Yindaba usho kanjani? Thina abantu abamnyama sesinawo ama-chips afana njengamakula. Hayi bo kanti amakhekhe snack ahlukile. Ya, ahlukile. Wathenge kuphi la makhekhe snack ngoba kambatha bawathengisa? Bafethu, ungathenga emakuleni, ungathenga ku-My Friend. Give him, Salmik. Hayi bo ikula no-My Friend asifani. Ikula India elimhlophe, My Friend India elimnyama. Kwaphela ngathi. Hayi Zooks, awutsime kancane mina sengikhathele. Yo. Hayi ngeke. Yo, ayinalela ngalashisa ndoda. Yo. Lela ngalashisa lizwa nalo. Yo. Hayi ngeke. Hayi bondoda. Nawe njengoba umnyama kanje akuza ukushisa kwelanga. Hayi bondoda, uqonda ukuthini manje mawusho kanjalo? Hayi kabi, unokubona kodwa mofaka into emnyama kushisa, kuvele kushise kakhulu. Yeah, sure. Manje ufila kanjani ukuba nebalela imnyama kushisa? Awushi. Zooks, ukhuza kokugcina mfanami. Ubheke. Ndoda ngiyaxolisa, ayiphela ngisaba kabi impama yendoda emnyama makushisa. Uyathanda ukungisukela. Bafethu wayinilwa. Ungazingeni indaba ezingakufuni. Trevor ukhuluma nami kanje. Skidi, uzoyenzani? Uzoyenzani? Wena ngikushaya. Hayi bondoda ngenzanga lutho mina. Ukugcina ngikhuza. Ngiyaxolisa Zooks ngokukhama. Nami Trevor ngiyaxolisa Uke ulisho lelo gama mfanami. Awu ngiyacela Trevor mfana ukugcina nje. Ungalisho. Kodwa uyagcina ukulisho, kulungile, lisho. Nami ngiyaxolisa ngokukubiza ngesigangi esishilo. Zooks, awuthi kusondela kancane. Hayi bongenzeni Black Coffee. Endoda, uboss ubuyile. Ubani uboss? Umagundoda. Hayi umuntu enyeka aphile ngepeace manje. Bafana bami, sengibuyile. Yonke into ekulomphakathi izothi mina.